ngicela ukubingelela iMakhiwa Production. Igama lami nababukeli futhi ababukela lolu hlelo la ku-TV, and then igama lami nguLindani Ngwangobese endaweni yaseNquthu kwaMfongomfongo. Ngila estadium ngoba kumhla 28 nje ngila estadium ngizodayisa ibhizinisi uMasipala singosomabhizinisi uthe uMasipala masize sizoqhubeka nokukhangisa ibhizinisi leli esilenzayo. Ibhizinisi engidila ngalo nje kakhulu ikhumba. Mina ngisebenzisa amahawu, ngikhanda amahawu, ngikhanda imvunulo, ngikhanda ikhwama, lonke uhlobo lesikhwama okuphathelene nesikhumba nje ngiyakhanda, ngiphinde ngiqashise futhi nangayo imvunulo engikhandayo. Noma uthi ufuna amaleda seat emonto yakho ngiyakukhandela, noma ufuna ukhava sofa ngesikhumba ngiyakwenzela nje. Coffee table esikhumba ngiyakwenzela, ngihlobisele nje kahle kube kuhle ngayo. Ngitholakala enambeni 076 2332 979. Ngokuthi kodwa indanga kabi nayo esedolobheni ngoba isiyadura kakhulu. Sebenzela nje ekhaya kaMfongomfongo kuseduzane 3 kilometers ukusuka eNquthu uya kaMfongomfongo, uyakwazi ukuthi ungithole. Yebo, ngiyabonga. Ikhumba ngiyithenge enye indawo la eDandi. Mangise eNquthu ngithenge eDandi Afrotin la ngithenga khona lonke uhlobo lesikhumba engisuke ngidinga ngithola khona yona ndawo eseduze. Beside mangise eGoli amaningi amashopu adayisa izikhumba ke, but kodwa nje siyabonga kakhulu naMasipala ukuthi lokhu nje usilekelela la ukhona usibize sizokwazi ukuthi sizodayisa. Lokho kuyasikhuthaza nanentsha nayo iyakhuthala enye encane kunami ngoba khona nabanje ngibafundisa wena ukwenza wona lo msebenzi lo wezandla kuze noma ngoba phela amathuba emisebenzi sometimes awabibikho, but mawukhona okwenzayo ngesandla ngenza nane painting ke kakhulu nje babukeli, ngiyapenda izindlu ukudecorate kamnandi. Ngiyabonga kakhulu.